bazalwane ngikuveza ukuthi nakuba ivangeli lika Jesu selijwayelekile. Lijwayelekile nje. Yaphathi. Abalikhuluma bengekho kulo baningi. Abalikhuluma bekulo baningi. Abamfundile uJesu abangamzwanga kubo baningi. Amen. Abamuzwa bengakhulumanga ngaye, bengashumayeli ngaye, obona ngokwenza ukuthi lo wahlangana noJesu. Ngoba mawuhlangane noJesu wangempela, ngicela ukuphinda ngikuchaze bazalwane ukuthi mawuhlangane noJesu wangempela awuzusho uyabonakala. Ngicela ukuphinda lokho bazalwane. Ngendlela oJesu abahlukene ngayo esikhathini esiphila kusona, ukhona uJesu ofundwayo kodwa ongaphili ngayo. Khona uJesu ostadishwayo oyelwa somewhere eBible College uyofunda wazi ube nolwazi ngaye, information ngaye kodwa engekho kuwe. And ngingakhuluma nami kanje naye lo yakhuluma exactly ngendlela engikhuluma ngayo. Kodwa umehluko uzoba ukuthi sivela kanjani. Hayi niyazwa bazalwane. No, ngishaya ama college. Ngithi mina i-danger enkulu njengoba ngizokhuluma ngoJesu. I-danger enkulu bazalwane eyokuthi hambe nomuntu, uhambe nesonto elihamba noJesu ofundiwe, hayi uJesu ongenile kumuntu. Ngoba uJesu ongenile kumuntu uvela noma engasho.